abesethu umkhulu uyazi kube kuya ngokwami angabe ngiyayikhipha lento enze kanje sakuzisika lesiphansi athi angabe ngiyayikhipha lento ngiyithathe ngiyilahlele kude ngoba ayinamsebenzi walutho futhi angeke yaba nomsebenzi yalutho angeke yakusiza ngalutho. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha uShaka kaShayi kangemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni nginibingelele nginamukele kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV igama lami ngumlekeleli wakambanjwa uma ukuthi usanda kusijoyina kule channel kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isibone sincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugqamgqama umsathe inkankane lakhe lathi ngahamba ithese lo sithe lathi ngahamba kuhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi bafowethu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV ngizoniphakela okanye ngizonisikela kwelinonile ngimnikeze umbelo ogwansile bese niyakreza ingakho nohlelo lwethu sithi sikreza ogwansile. Namuhla ke bafowethu ngeimpunga yesintu ngithanda ukuthi ngiqhubeke la kade ngigcine khona kumfanekiso oqoshiwe okhulunywa ngendaba yokubangwa kwami njenganempunga yesintu. Abantu abaningi ke bawuthakaselile kakhulu lo mfanekiso oqoshiwe base becela ukuthi impunga yesintu siyacela ukuthi uqhubeke nalo mfanekiso. Le ndaba ke bafowethu ngike ngayifinqa kukhona izinto engingazange ngize ngizibalule kodwa ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngiyafisa ukuthi ngisho ukuthi inhloso yami yini ngalo mfanekiso oqoshiwe okanye inhloso yami yini ngokuthi ngixoxe lo daba. Inhloso enkulu bafowethu ukuvezela bonke abantu ukuthi ithongo linamandla okwenza noma ngabe yini elifisa ukuthi liyenze. Uma umuntu uzokwenza izinto ngendlela yakho ungenzi ngendlela yethongo usuke uzoshayeka empilweni. Kodwa ke izinto eziningi ezike zenzeka empilweni yami njengempunga yesintu ngike ngibone futhi ngizitshela ukuthi okhokho bami mhlawumbe inhloso ngokuthi konke lokho kwenzeke kwakungithwasisa ngizosho njalo ukuze bonke abantu ngikwazi ukuthi ngibaluleke ngezinto engizaziyo. Ingakho ke mina njengempunga yesintu ngike ngiqinisa ikhanda ngithi ukuthi kwenziwa kanje ngoba ngisuke ngazi ukuthi ezinye zazi izinto ngihambile ngabhekana nazo. Yazi ke bafowethu ngiyazi ukuthi abantu abaningi mhlawumbe abanye bawukholwa yonke lento engiyikhulumayo ngoba kuzwakala njenganento eyinganekwane. Ngifike lana kulomfanekiso oqoshiwe odlule ngafika la kule ndawo la sengithi khona ubaba washisa impepho ngabe sengithola umsebenzi kodwa ngangachaza ukuthi ukubambeka kwami ngabambeka kanjani. Abantu mhlawumbe ngeke bazibayikholwe lento. Ngathi mangiqeda ukufunda eDUT ngawuswela kakhulu umsebenzi kanti ngiyabanga ngoba ngabantu abadala. Ngithe manguswela umsebenzi ngase ngithatha isinqumo ke nami sokuthi nga-apply khona nguswela kunjalo ngoba phela kulahla umbeleko ngakufela. Nebala kwabe sekulunga kwenye indawo kushuthi ngathatha iCV ngayifaka kwenye ama-agent. Mangiyifaka kulama agent lawa base bethi bafuna abantu abazosebenza ebank. Kodwa kule bank leli lase Standard Bank esasizosebenza kulona kwakungelona ibank leli elijwayelekile kwakuyindawo la kuhlala khona imali yase Standard Bank. Umsebenzi sasizowenza thina sasisobala imali uma kuukuthi mhlambe kwamashu kwi-ATM ethile kufanele kongena imali ethile sibale leyo mali sinikeze labo bantu bahambe baye kuyifaka njalo njalo. Ngikutshela ukuthi safika sabhala i-test yokuqala ngayiphasa ngenza interview yonke into ngayiqeda nje nya yonke into basithatha basisa kwi-training bafike basitrainer basithatha basisa nakuyona i-environment leso sebenza kuyona besikhombisa ukuthi njengasizosebenza lana nje kuphephe kangakanani amakhamera yonke into okuwukuthi wena uma usebenza ungalingi uzama ukuthi untshontshe imali njalo njalo. Basifundisa wonke umsebenzi sawenza kahle yonke into nje basifundisa sonke umsebenzi yonke into yahamba kahle. Base bethi kuzofanele ukuthi ke ngoba ngikhumbula kahle kwakade kulwesine bathi bazofona ngesonto elilandelayo ngolwesibili noma ngolwesithathu bathi asifike ngolwesine. Ngolwesine sifika sesizothatha i-uniform esizoyigqoka emsebenzini siphinde sisayine ama-contract bazobe sibalungisile. Hayi nebala ke ngempela ke sijabule sibuyele emuva nami ngijabule ngifonela umama ekhaya ngithi hayi
umsebenzi engiwutholile kuthiwe sizosayina ama-contract next week ngoLwesine bazosifonela ngoLwesibili. Hayi kube uLwesihlanu, uMgqibelo, yiSonto, uMsombuluko. NgoMsombuluko uzokhumbula ukuthi bathe bazosifonela ngoLwesibili ukuze sifike ngoLwesine sizosayina, bazosifonela ngoLwesibili noma ngoLwesithathu. NgoMsombuluko ngangikade ngikwenye insizwa yangasekhaya yakambanjwa, ngihleli nawo lensizwa ine-tuck shop. Mangihleli nale nsizwa le ine-tuck shop bese wona ithande ukungaphatheki kahle bese iyalala ithi icela ngiyidayisele. Ngathatha iphephandaba ngilibekela kwi-counter ngilifunda kanje. Angazi ukuthi ubuthongo bafika nini, ngathi ngiphaphama. Ngaphaphama ifoni yami ingasekho ngoba ngangikade ngiyibeke phezu kwe-counter ngenkathi ngifunda iphepha. Ngathi mangiphaphama ngaphaphama ifoni ayisekho. Mangiphaphama ifoni singasekho kwangithusa kakhulu lokho. Ngafonela u-aunti ngathi ngicela angiphathele esinye starter pack ukuze ngenze sim swap. Nebala wasiphatha u-aunti starter pack ngenze sim swap. Ngathi mangiyenza sim swap ngathatha ifoni yengane sekhaya encane ngayifaka khona isim card ngoba ngenzele ukuthi ngakusasa kuthi mase sekufika lesikhathi abathe bazofona ngaso bakwazi ukungithola. Nebala kwasa kwabo lwesibili bangafona. Kwabo lwesithathu. NgoLwesithathu ngangikade nginethemba elikhulu lokuthi ngempela labantu laba bazofona. Kodwa into eyavele yenze kwavele kwangena i-SMS. Le SMS lena yathi nje ingena. Yayibhale kwathiwa unfortunately, angizuyisho ke ngesilungu, ngizoyisho ngesizulu. Kwathiwa unfortunately wena angeke usakwazi ukuthi usebenze la, kodwa sizokufunela enye iposition ozokwazi ukuthi usebenze kuyona. Ngoba la lo msebenzi lo esifisa ukuthi uwenze ubucayi kakhulu ngoba uthinta ezezimali, sifuna abantu abathembekile. Ngikutshela ukuthi ngake ngaphiswa umchamo. Ngase ngidinga uTolika ukuthi ngempela ke ngidinga uTolika mhlambe lenkulumo le ayisho lento engiyishoyo, ayisho lento engizwayo. Nangempela uTolika engakade ngimtholile. Ngithi mfowethu awukufundelana mfowethu, ngeke ungichazele kahle into ungitolikele. Wathi lo mfowethu wena hawu khona umsebenzi wakade utholile yini? Ngathi mina kunjalo mfowethu. Uthi laphana bathi ngeke wena bazokufunela enye iposition ngoba lo msebenzi ubucayi kakhulu ukuthi bangathatha abantu abangabethembi. Ngathi mina kanjani ngoba phela labantu bathe bazongifonela ngize ngizosayina icontract banginike iuniform. Wabe sethi yena ngeke mfowethu yazini bavulela icala labantu. Washo ukuthi mina ke ngumuntu vele okade abanayo lento yabantu abadala ukuthi izinto ngingavele ngizibuke nje ngeso ekufana ngabe ngizibuka ngalo kodwa ngizibuka ngizijulele. Ngase ngithi mina ngeke mfowethu ngeke labantu ngibavulela icala. Inkingi kumina la. Ngase ngiphuma ngiyakohlola ngoba mbukelo wempunga yesintu TV kubalekile ukuthi uma uwumuntu kukhona into ongayiqondi kahle bese uthatha induku zakho uphume uhambe uye kohlola. Ngoba leyo nto esuke yenzeka kuwena usuke ungazi na ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi yenzeke leyo nto. Nebala ngahamba ngaya komunye umama wayengapha eMlazi. Mangifika kuyena lo mama lona akakhulumanga kakhulu. Into ayisho lo mama wathi hey mfanami, uyazi wena angifuni ukuthi ngikhulume kuwena. Kodwa ngizokhuluma ngizothi qaphu. Bese emva kwaloko ngizokunikeza into ethile ozoyithatha uhambe uye koyisebenzisa. Bafowethu ngitshela ukuthi lo mama lona wathi esuka wabethi ngibona wena uthola umsebenzi omuhle unikezwa ithongo lakomalume bakho. Ithongo lakini labe seliba isichitho phezukwakho lakuchitha konke lokho. Uthi wena mfana unombango omkhulu phezukwakho, abantu bakomalume bakho bayakubanga nabantu bakini. Wathi thatha la ke mfana uhambe ufike ugeza insuku zibe 3. Nangempela ngakwenza lokho. Ngathi mangigeza ngosuku lokuqala ngalala, ngosuku lwesibili ngaphinde ngageza. Ngathi mangilele ebusuku ngaphupha umkhulu. Umdumo lwezithola igaba elimabanga lele ngijwayele ukulibiza njalo mangifika la ku-channel yethu. Ngathi mangiliphupha igaba elimabanga sisendlini yasenhla ekhaya komalume. Kukhona nomfowethu ongelamayo. Sisemsamo umkhulu yena ubheke ngapha thina sibheke emsamo. Ngenkathi simile lapha emsamo sifaka iziphandla sobabili nomfowethu. Lezo ziphandla sasikade sizifakile vele. Ngoba ekhaya ubaba wayethu menza umsebenzi asithathe nathi asibandakanye ngoba siyingane zakhe. Siphume esendeni lakhe kodwa sizalelwe komalume. Ngenkathi sizifakile lezi phadla sobabili nomfowethu nase sibonakalisweni ngibona kunjalo sifake zona iziphandla lezi sobabili nomfowethu. Abe sethu umkhulu uyazi kube kuya ngokwami angabe ngiyayikhipha lento enze kanje sakuzisika leziphandla. Athi angabe ngiyayikhipha lento ngiyithathe ngiyilahlele kude.
ngoba ayinamsebenzi walutho futhi angeke yaba nomsebenzi yalutho, angeke yakusiza ngalutho. Engidideka umfowethu aphendula athi hayibo, umkhulu uthini noma ubona ngoba lezi zethu iziphandla sezindala, ngoba naye nasi nje isiphandla sifakile. Sathi masimbheka yena esandleni ufaka isiphandla esimpunga kuyena esandleni umkhulu. Yakudida lenkulumo. Mangithi ngiyabheka mina la kwesikamama sami isandla, ngifaka isiphandla esifana nesakho umkhulu uncamashi esimpunga. Ngathi ngisuka ngabe ngiphaphama. Mangiphaphama ngathula ngajula ngathi hayibo. Yini lento eyenzakalayo? Ngabe sengithatha ucingo ngishayela indoda engizalayo ngayitshela ngathi ngibe nesibonakaliso esikanje. Ngicela ukuthi lezi phandla ngizikhiphe. Njengoba kadisha insimbi endala ukuthi angeke zangisiza ngalutho, angeke zaba usizo lalutho. Yabe sivuma insimbi endala yathi hayi kulungile zikhiphe. Ngazikhipha nangempela, ngazithatha ngazibeka. Ngabe sengijula ukuthi lesiphandle bengisibona kumina esandleni sokunxele, esani lesiphandla. Ngathi mangibuza kumama ngiphenya wathi kusukela ngimncane komalume bami angikaze ngenzelwe imbeleko. Kwathi kusuka ngabe ngifonela yena lo mama lo kade ngilekelela. Wabe sethi ke lo mama nayo ke indaba la ikhona. Njengoba kade ngishilo wathi iqhubeka futhi ugeze, ngaqhubeka ngageza. Kwabe ke sekufika kulesigaba lesi engisixoxile la kumfanekiso oqoshiwe odlula. Lona uqala. Ngabe sengiphupha ke manje isalukwazi. Lesalukwazi ngathi mangisiphupha lesalukwazi ngisiphupha kusendlini yasenhla ekhaya kithi kwaMbanjwa. Uma kusendlini yasenhla ekhaya kithi kwaMbanjwa kukhona nodade wabo kaMama. Udade wabo kaMama na ukhona la kukhona bonke abantu baningi abantu kuhleliwe nje endlini. Obaba bahlele emisamo. Kwase kukhuluma sona lesalukwazi. Sikhuluma siyathetha, sikhuluma inkulumo ebuciko kakhulu. Yangidida mina lenkulumo ukuthi isho ukuthini lenkulumo. Kodwa into engayizwa esayisho lesalukwazi sibheke ekhehleni elingizalayo. Sathi buka ingane ifundile kodwa ayisebenzi. Baphenduka bonke abantu endlini babheka mina. Ngaphaphama. Ngaqede ngalitshela ikhehle elingizalayo yonke into ugogo kade eyikhuluma engeke ngikwazi ukuthi ngiyibalule la kwimpunga yeSithu TV. Emva kwaloko ke bafowethu kwashisa impepho. Yathi mayishisa impepho ubaba ekhuluma nethongo la kaMbanjwa elincenga elinxusa okuwukuthi lingidedele kukwazi ukuthi izinto zenzeke. Abakomalume babenginikeza inhlanhla bakwazi ukuthi inhlanhla mabenginika ifika ihlale kumina bese iyasebenza. Nangempela sathi masilala ngoba wenza ngeenkukhu. Wathi umezenza lezo nkukhu lezo sathi masivuka ngakusasa ekseni kwathi ko9 kwangena incingo zambili ngathola umsebenzi omusha endaweni ezu2. Ngoba ama-interview kwakukhona lengakade ngikwenzile kodwa kucwilitshe sibeni. Kodwa ngemuva kokwenza lo msebenzi seshisa impepho wancenga ithongo lasekhaya kaMbanjwa ukuthi aliyeke ukubangisa la komalume ngoba vele ngisohlangothini lwakhona komalume. Bavele bangidedela umsebenzi ngawuthola. Engisho ukuthi ke nawe mbukelo wempunga yeSithu TV kungenzeka ukuthi unengane enenkinga efanayo nenkinga yami. Kungenzeka ukuthi nawe uyingane enenkinga efanayo nalenkinga. Kubalekile ukuthi ubaba wakho alincenge ithongo lakho ukuthi wena njenganengane ezalelwe komalume alikiyeke ithongo lakubo lingaphazamisi lutho entweni zakho ngoba usohlangothini lwakomalume bakho. Uma ubaba wakhe engenza njalo izinto zokwazi ukuthi zilunge ngoba abantu abadala kuyakhulunywa nabo. Abantu abadala bafowethu bayezwa nabo babantu akusho ukuthi ngoba basaphili ngokwenyama abasezwe endlebeni zabo. Bayezwa kodwa yonke into badinga ukuthi bayitshelwe. Uma thina singeke sabatshela sixhumane nabo ngempepho angeke nabo bakwazi ukuthi basizwe. Kwathi makhamba isikhathi ke bafowethu umsebenzi ngawuthola ngasebenza ngabe sengithenga imbuzi ngabe sengiyidayisela umama leyo mbuzi. Umama wangifaka isiphandla komalume ngenzelwe imbeleko komalume sengifeza nesasibonakalisa umkhulu awayekade esikhuluma kumina ukuthi kudingeka isiphandla sasekhaya ngoba lezi zakithi angeke zangenzela lutho. Akufanele bafethu into ezifana lezi sizifihle ukuzikhuluma ngoba kukhona abantu abawobaba othola ukuthi bazela izingane emantombazaneni bese bagabe ngokuthi ziphume esendeni labo kodwa izinto azenziwe. Uma izinto bafethu zingenziwanga ngendlela yesintu leyo ngane usukuyidalela usizi phezukwayo, usukuyidalela inhlupheko. Kumanje kukhona abantu abaningi uthola ukuthi ingane ifundile yagogoda kodwa ngesimo sokuthi wena baba wayithatha wayibandakanya nomsamo wakini ngoba ugabe ngokuthi ingane iphume esendeni lakho. Kumanje izinto zawo ziyaphambana. Kumanje lengane iyafeyile euniversity, iyafeyila ifeyiswa ikona ukuthi wasuka wayithinta ngenyongo kungafanele izinto ungazenzile. Ngiye ngikubalule lokho ukuthi inhlawulo
ayikuniki igunya lokuthi ingane usungayithatha uyibandakanye emsamo wakini. Lokhu ngikusho ngenkani ngesizathu sokuthi into engayibona omkhulu bangikhombisa yona yenzeka kimi, nginaso isiqiniseko saleyo. Yingakho ngithi abantu mabefuna ukuphila kubalekile ukuthi imfundiso zempunga yesintu bazithathe zinjengoba zinjalo. Ngathi ke bafethu uma imbeleko sengiyenzile izinto vele nje lapho nje zihamba ngendlela. Emva kwaloko kwabe sekufika ke manje isikhathi sokuthi kufanele ukuthi ke ngishintshe ke manje isibongo. Omunye umuntu uzodideka ukuthi ngishintsha kanjani isibongo. Uzokhumbula ukuthi kwincwadi yami esihloko sithi amava ahlabahlosini ngikubalulile ukuthi isibongo akuwona umbhalo obhalwe kwi-ID kodwa isibongo siwumsamo nenyongo nesisekelo. Ngesimo sokuthi mina ke ngangikade sengithintwe ngenyongo yakambani. Senginezibongo ezimbili ngingedwa. Kubalekile ukuthi ke manje ngicacise ukuthi ngingakoluphi uhlangothi. Ngabe sengithenga imbuzi mina yokuzikhunga esibongweni sakofuze fulele omashiya mahle sengathi azoshumayela. Kuningi ke bafowethu okunye engakwenza okuyisiko ohlangothini lakomalume okuzogcina sekwenza ukuthi ithongo lakomalume kube yilona eliphakamayo phezukwami. Ithongo leli lasohlangothini kababa ngoba yena izinto akakazenzi ngendlela bese lona lingabi namandla phezukwami. Angikageqa amagula ngoba ngemuke kodwa inhloso yami enkulu bekukufundisa abantu nabazali ikakhulu izingane nabazali okuwukuthi banezingane ezibhekene nalesimo nezingane ezibhekene nalesimo. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke njalo ni-subscribe la ku-channel yethu Impunga Yesintu TV. Uma futhi ukuthi niyafisa ukuthi ngiqhubeke ngichaze naleyo msebenzi okuthi imiphi leyo msebenzi yenziwa ndlelani ngayiphi inhloso, ngizophinde ngibuye futhi ngoba le channel akuyona eyami kodwa le channel eyethu sonke sababukeli bempunga Yesintu TV. Ake sithi ke nje impunga. Wayengibeke inkalona mingimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalona mingimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalona. Wayengibeke inkalona mingimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu. Wafika inyoni. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu.